Siyabonga abazalwana ebandleni lasekuseni. Nathi sizothi kunkolo wethu aqhubeke. Kodwa-ke akuvukwe ekuseni bese uba ubhishophi obubombu. Qale kube khona lapho useva khona qala. Useve qala emvini ngoba thina abantu asifuni ukuseva qala phansi kube khona umbolo okuqala. Sifuna kusuka nje kusasa sibenzisa kodwa ngazathi ungalokuhlalwe phansi qala. Useve qala phansi. Bese uzokusuka uzombona. Ngoba uyazazi izinto ezinamazwe. Nalapho noma sengenishe ngaphansi lokuye wena njengomholi. Suke khona nje sizothi
Amen, siyabonga kakhulu umkhulu wethu. Athi ungahlala. Amen, iloko nje. Nasonikeza umkhulu wethu. Abe nezimkhulu wethu Bishop Nene. Inkosi omsifusise. Amen. Yeah. Ukuthula abazingcwele. Sokusekuseni phela somsindo somningi. Ya, cha. Bawumdu. Siyabona. Haleluya. Angithi ke ubaba umsomlo. Hayi. Ngine naye kakhulu ka makhelwane. Haleluya. Angithi ngithe mangithola isimemo ngathi ngeke ngingezi ngoba ubaba umsomi ngibazi kudala uwazi kusekhona ubaba nomama. Haleluya. Manje ke ngithe ngeke ngingezi ubaba umsomi uma eqiniswa nje nikwamandla. Ngoba into ebalulekile ukuthi namhlanje beqiniswa nje nikamandla. Haleluya. Baba umsomi mina ngeke ngisho lutho uNkulunkulu nje abe nawe. Endleleni osuyihambile uNkulunkulu abe nawe. Ya, hayi ke angithi ke sizonikela nje ngithe mina sizopha nje. Angithi sizopha nibekezele kancane bonobhala ngithi. Ya, angithi ke ngifuna nje ukukhipha ya u500 lo. Yabo now 500. Wena nogogo nihambe lapha eSpain. Yeah. Haleluya. Hambe lapha eSpain. Fike nihlale khona nehlise nje. Haleluya. Haleluya. Letan matwe. Letan mat.
Oh,
Nkosi yami. Baba wami. Ngimncane Nkosi yami. Lapha efemini ukugela khona. Ungena umncane umlando wakho wakuleya fem kwa transport. Kugila namhlanje. Ngibonga futhi namandla. Singofakazi namhlanje. Singofakazi namhlanje ebokuthi ubaba uMsomi ungumpristi waleli bandla. Ungumholi waleli bandla. Inkosi zibe nawe. Baba uMsomi siyabonga. Sebabekile konke. Inkosi ibe nawe. Isono masipele isono masipele
Siyabingelela ibandla ekuseni legameni likaJesu. Amen. Abusomba sinakho okuningi esingakusho. Hayibo. Babusomba sinakho okuningi esingakusho. Asinakho okuningi kodwa khona ngizoveza ukuthi sikubonile ukhuphuka ene uNkulunkulu abe nawe agcine njalo engifisa ukuthi ukwazi ke umholi ukuthi awulona ibishop lephuthane kuphela nathi uba sikumemeza siyokudinga ukuthi usabele kakhulu umkhulu Nkosi benamandla amen Ungena nje ekseni amen asizukubambelela futhi asizonke ukuhlukile kunabanye amen sizopha nje masizopha nje iwa ikimike kuyezekile sizopha nje sicela kuyenzekile amen athembe Lola Tembelo Amasaya kwethemba babo Atembelo
Khulu sebabekile baba waqiniswa ngezwi kaBaba. Akusekho manje sekungayichashaza elingakungcolisa baba. Asinakho esingakusho manje. Ukusijabulisa okungijabulisa nje mina ukuthi ivangeli walithabatha awufananga nesundu. Isundu mali ithabatha into ezophilisa yona ligubezela konke ukungcola la bese lilungisa laphaya. Uyazi namhlanje befanele sikutshele ivangeli uNkulunkulu wakunikeza lona ukuthi selenabela zelayela lanabela ulapho nje awazi ukuthi uzala uthisha nhloko. Uthisha nhloko osunaye manje okuyiyenena njengoba uhleli lapho indodana uNkulunkulu akupha yona. Siyalicela manje leli bala leli vangeli manje lamila kuwe laze lanabela ebantwaneni bakho. Wena usunothinta nhloko namhlanje njengoba emile lo ndodana la lo ndodana lo izingane zakhe lezi uma enyamalala nje isuke eyofundisa lezi zingane. Manje ngakho ngithi sutho unethinta nhloko kungenxa yani ngoba wena awuzange ubekwe namhlanje wabeka usasesiswini kumama. Ingakho namhlanje ibandla libona lingaka. Inkosi yomsini kusisa amen. Kwangathi ungahlala baba phela nje singakho siyawufika manje izinto eziyoba ziliye. Uhlale nje wena kumthandazweni. Uhlale nje ummemezo ongabonwanga ngoba nokuqiniswa nje namhlanje ufana nendoda singofakazi. Siyindoda nje singamadoda sikusekile manje. Okuyothi mangabe uphelelwa ngamandla bese siyakushoka ke thina. Sikushokela ukuthi ukwazi ukulwa izimpi. Kwangathi uNkulunkulu ngelendlela akuphe yona. Ungayishile ndawo yakho inkosi umsindisi.
ngithi thempeli ngithi hlala nami
Mosisa Chalo, Auleze Kamalami, Isetuse Mosisa Chalo, Auleze Kamalami Chalo, Ebo Mosisa Chalo, Chalo. Emva kokuphumula sicela ukuphila kwensindiso bese ilunga i-congregation ePhuthani i-congregation izongena nje ngamagatsha ngoba iyimisele bakithi uzobishop ongaphandle wasePhuthani angene endlini ngoba seyizosebenza.
Siyabonga kakhulu kubazalwane. Siyabonga kakhulu ebandleni lokuphumula. Ibandla lokuphumula leli sibonge ebandleni lePhuthani. Maphutani. Sibalaleli bazalwane. Sibonge kakhulu. Uqala ngapha ngempama ngibanda lePhuthani ukuthi kuphinde sibeke uma siubishop ePhuthani kuphela. Kodwa emvuni kusho ke kubodwa ukhuluma umuntu omubi la no wrong. Ibandla liyakwazi ukuthi libambe isitebhisi ligibelise likusephezulu. Ekugcineni mangabe usuphezulu bese siyaswisa isitebhisi. Amen. Sanibonani ke bazalwane. Amen. Engufisayo kodwa umholo omuhle kufanele ahlale enkosini. Ngoba lithe iBhayibheli elihle imphefumulo yabo bonke laba bantu abagcwele la endlini iyobuzwa kuye. Kodwa mangabe ngasondelananga noNkulunkulu kuyoba inkinga ukuthi iyobuzwa kanjani.
nathi nje sibonga ukugcina inkosi ukuze kufike lo suku lanamhlanje. Amen bazalwane. Amen. Fisa ukuthi mfowethu ngasho ngathi ngofika kumbona. Ngakhumbula mfowethu.
Ubaba umsomali kakhulu sibonge ubaba umkhulu masimola yazi kakhulu ibuthane iyafika iyophasela iyafika ngina segadi athembeki sibonge ukuthi asitholanga umkhafazo basimele personally amen elifike kuqala mina Alexander emva kwe Alex ilungu extension 14 emva kwe 14 azolandela kanjalo amagatsha kithi Biseduze bazalwane
kunabazalwane abaphuthumayo. I-Alex ihlangane ne-Paul Petersburg Idombi.
umsomi. Vuka mkhulu, vuka. Ukhathele kona kodwa vuka. Asinakuvulela. Sizengotanda usiphethe baba. Siphethe. Sizengotanda yilupha. Ngawo sithi asiphethe ubhekile. Ubhekile mkhulu. Nogogo. Wenza kahle.
isikhathi sizoqeda sesithule kakhulu. Ayihlale ayise.